Welcome to Politics Plus with Nkosi Zulu, and today we are hosting the president of particular political party, which is African Economic Freedom. He is going to be giving us a brief and a narrative around about his movements. So, ubaba uMthethwa uNyambose, abaningi bayamazi, but uzoyi-introduce yena. Baba Nyambose, siyakwamukela. No, thank you very much to welcome me as we introducing me. My name is Fiso Mthethwa. So, President of African Economic Freedom. This organization was established 2023. It was February. We decided just to establish this organization. But my previous organization was the EFF. In fact, I was the provincial secretary of the EFF and the member of parliament here in KZN. But now I'm a president of African Economic Freedom. African, we really concentrate to the mainly in the African people. So that's why we established this organization. Another thing, in 1994, in fact, we get a freedom, political freedom, but economical, we never get economic freedom. That is a challenge that we are facing with in South Africa. That's why we call this organization African Economic Freedom. Eyi, sizongena kuyona kakhulu we Nyambose mangabe impela sesiphakathi ne-show. But for the purposes of this session or this platform, we often like to find out more about the guest himself before we even go into deeper details. If you may, sir, just lead us, usixoxele nje from i-background yakho usakhula, uxoxele nje abantu ukuthi ubani ubaba uSifiso Mthethwa, ukhule, uzalelwephi, ukhulelephi, wafundaphi, yini ezize zimfake nakwipolitiki, ngoba ususitshela nje ukuthi ususuka nakumabovana, but awusicela usitshele nje nge-upbringing yakho. Oh, no, uSifiso Mthethwa uzalelwe eVryheid, eBaqulusini, emaplazini. Ubaba wami ubesebenza emaplazini. Then ongenza ngibe proud ngobaba, I think kwathi uma sekufanele ngiyeke isikole ngiyosebenza iplazi, because umuntu osebenza bona, in fact, ukusebenza kwabo emaplazini kwakufana nerent, ngoba wayesebenza angaholi. Kuthe uma sekufanele ngiyongena eplazini, so ubaba wami ke wayeseyasuka ke eVryheid eyowakhe eMtubatuba, kwakubizwa kuthiwa yizwe labantu ngoba thina sasihlala emaplazini. Ila imfundo yami ngayiqala khona phansi, I think u grade 1 ngaqala khona eVryheid eMahloni School, ngase ngizoqhubeka ke eMtubatuba la esesakhe khona. Ngaqhubeka nemfundo ngaze ngayofika ke e-high school. Then ngahamba ngayosebenza e-Richards Bay. I started to work at Richards Bay, kwenye yama firm. There is where la engaqala khona ukungena kwipolitiki, because when I am employed at Richards Bay, I joined the union that was called MAU. Today is NUMSA, under the FOSATU. In that time was FOSATU, now is COSATU. We decided just to change all organization. When we were saying that one factory, one union, that's why we formed COSATU. I was part of forming the COSATU. I think it was 1985 or 83, in that years. So I was working at Richards Bay. It's where I was involved. I started to be involved in politics at Richards Bay. Sure. Ngilalele nje ukuthi this is around about 1980s or something. Or when you started this union, I mean, when you were part of I started to work at Richards Bay, I think it was 1982, where I started to work at Richards Bay. I'm too old. In that time, I was age. I was very young in that time. I think plus minus I was 18 years old in 1982. Now I'm above 60 years now. Hey, you looking a bit younger than that. I don't know if it's my misjudgment. Kodwa kulungile. So emaplazini beku ubaba ubesebenza emaplazini amabhunu Yes. or eVryheid. No. Kuyezwakala. So ngiyakuzwa ukuthi mangabe uyilanda emumva awunayo awunawo u-university life. No, njengoba ngichaza ukuthi ubaba wayesenza emaplasini, ubaba nomama akafundile. Then kodwa ke thina kwi-family, in fact sasu-5, udadewethu akasekho, abafana abawu-2 namantombazana awu-2, udadewethu oyedwa akasekho. Impilo yonke ke siphile eMtubatuba. So ngaqala ke ukusebenza, ukufunda ke ngifunde sengisebenza. Then ngine human resource i-diploma, ne-business management, ne-local government i-diploma enginawo. Nginama diploma, I think awu-3 engiwenzile ke, ngikwenze konke sengisebenza. Into yonke enginayo ngiyithole sengisebenza. That's why I'm saying that I salute my father, because he decided just to live at Vryheid and to Mtubatuba is where we get education. Wathi akafuna ingane zakhe zisebenze plus, naye wayesebenza plus. So impilo yonke ngispende lapha eMtubatuba. Ngiganiwe, nginonkosikazi khona lapha eMtubatuba nezingane, nginezingane ecishe ezu8 uma ngingaphosisi. Cha, amakhosikazi kona cha, adlulile kweyodwa ke. Kuhle, siyabona isiphithiphithi esenzakalayo le eMtuba, bese sizofika futhi nakhona sibone ukuthi uba multiply kanjani laba abantu abakulandelayo, ngoba baningi. Siyalandela ukuthi uba, how do you multiply your numbers as iqembu elisha? No, ngathi ikakhulukazi impilo yami yonke iphelele emzabalazweni, because uba ngisho ukuthi 1982 ngangena emzabalazweni, ngisebenza emafemini. La engangisebenza khona bengifika ngibe shop steward. Akukho la engasebenza khona ngabe iyona shop steward. Ngisebenza kwa Alsaf, ngaba shop steward. Ngasuka ngaya kwa Old Mutual, ngaba shop steward. Ngasuka ngaya eMkhanyakude, ngaba shop steward. And ipolitiki bekuyingxenye kule ndawo eya ngasenyakatho. Imina ekakhulu engasebenza for ukufaka uANC, especially eMtubatuba. So isikhathi esiningi nje impilo yami angaze ngiphile outside politics. Another thing mhlawumbe ke ngicabanga ukuthi ke igcine ngifaka kwipolitiki, I think umama, he was she was not aware ukuthi ngifaka kwipolitiki, because wayethanda kakhulu ukusiza abantu. So uma ebuya emholweni, umuntu enqanikelwe umholo wakhe, umama abuye athi angihambe ngiyomsiza, ngimthathe ngemoto ngimhambise e-welfare, ngikwazi ukubelekelela. Ekugcineni ngamtshela umama ukuthi, "Mama, iyangikhosta lento ngoba kufanele ngifake upetrol emotweni." Wayethi njalo uma ebuya umuntu evalelwe umholo wakhe, abuya nginike u50 rand, athi angihambe ngifake upetrol ngimhambise kwezenhlalakahle. I started from there ukusebenza, ngifaka umama engifake ekusebenzeleni abantu. Abantu abaningi uma uya ngasenyakatho babe ngenawo ama-ID, kwakuyimina engangibasiza bethola ama-ID nama-birth certificate. Ngaze ngagcina ngasungula i-organization, i-non-profitable organization eyagcina isebenza lapha eMtubatuba. Kunabantu abasebenzayo, sibanikeza i-stipend, sisiza iy'ntandane nabantu abahluphekayo nabo bonke labo bantu labo sikwazi ukubasiza, sibanikeza ama-training. Iswe ngabona khona ukuthi ayibo, kusho ukuthi ukusebenza kwami nomphakathi ngiqale from lapho. And then we move, saba nenye organization okwakuthiwa Amandla Amadoda. Uma sithi Amandla Amadoda, uMkhanyakude wonke as a whole. Then sayiqala, ngayisebenza. Sasikhuluma kakhulu ngabantu besilisa. One, when it comes to HIV, HIV, abantu besilisa babethanda ukuba negative nokuzicheck. Sasigqugquzela amadoda ukuthi abazicheck. Two, sigqugquzela amadoda ukuthi awaziphathe kahle, akwazi futhi nokunakekela abantu besifazane. Then sasebenzayo lapho, satrainwa uDr Ewin owayesebenza eAfrica Center. Then ukusebenza kwami nomphakathi ke, it started from there. Ngamuva ke then ke nakwipolitiki ke, kuke enye yendlela esagcina umuntu engena ngayo, ngoba ngagcina ngi-end up ngiyikhansela. I think ngibe yikhansela for 8 years, ngagcina ngisebenza kumasipala for 8 years kwi-local government. I have experience for 16 years ngisebenza kwi-local government. Ey, kuningi. Kodwa ke ngiyabuka nje ukuthi unayo kodwa insila yeNkatha. Ngeke usuke eVryheid ungabi nayo insila yeNkatha. Uyishiyelani yona? Ngiyakuzwa ukuthi uza nayo impela i-EFF, ANC, njengoba uyishiyelani iNkatha? No, iNkatha, ubaba wayeyiNkatha and waze washona nje iNkatha. Kwathi sengijoyine u-ANC, sengistenda ngiba yikhansela, and he refused ukuthi angivotele. Wathi yena uvotela umntwana waphinda angene. So ngastenda ewadini, akakaze angivotele ubaba. So iNkatha siphile kuyona. Then ngisuka kwa-ANC because I think kwa-ANC ngispende more than 30 years kwa ANC. Then sengimuva from ANC, ngamuva from ANC ngaye eNkatheni. So eNkatheni ke ngihlale only 3 years eNkatheni. Ayikwathola ukuthi ukukhuluma kuhlangani kahle uma ubuka nje ama values eNkatha and everything, alikho icala. Ngase ngingena kwi-EFF. Then kwi-EFF, I think ngijoyine ngo-2016, where ngafika khona kwa-EFF ngaba u-district coordinator, ngagcina ngaba usihlalo kwi region, ngagcina ngakhethwa ngaba unobhala we-province kwa-EFF. Then ngangena ke eParliament. I think la KwaZulu Natal ngihambe kakhulu ke sengisebenzela ke i-EFF. Then kuthe uma kufika khona la, I think it was 2023 January, then ngayiresigna ke kwa-EFF. Iyezwakala, iyezwakala. Baningi abantu abafikayo la behlale as guest, sisuke sesibabheka bhekile ukuthi bahlelana nje basokaphi. Ingakho ngiqalisa phansi ngithi awubuyele ekhaya, ngoba ama leaders amaningi, more especially e-KZN, mangabe ese kwamanye ama parties, sisuke sinayo i-understanding uyomsuka kwawo, more especially uma uzothi usuka ngala phezulu in Northern Zululand, because lapha wawuba inkatha ngenkani ngalezi zikhathi oyilokhozayo oyimentionayo. Anginawo amanga kulokho. No, I think kunjalo, especially KwaZulu Natal. Isikhathi esiningi biba khona lento yokuthi umuntu aphoqeke ukuthi abe inkatha. Mina ekhaya ubaba ube inkatha, bengofuna iANC. Kwathi noma sengimcela ngithi ngizohola, wathi yena ngeke. Uyovotela nje umntwana. Into eyenza ukuthi mina ngigcine ngingangenanga enkatheni yikuthi eRichards Bay ngiqala ukusebenza ngimncane, from 18 years. So la kwaku kukhona lento kaCosatu, umuntu wangena kuCosatu, uCosatu oyi alliance neANC. That's why umuntu wagcina igeja ke lena ke, kodwa yona ikhona ekhaya. Ukungena kwami ke, sengingena kwi-IFP, in fact ngangeniswa zinkinga zakwaKhongolose, zagcina zangiphushela kwi-IFP, yangihlula ngoba ngihlalanga. Then ngamuva sengiya kwi-EFF. Ziphi, zithini inkinga zikaKhongolose? Awusihighlightela ukuthi ingasiphi isikhathi ukuze sizobheka ukuthi ayethini ama dynamics, ukuze sizokubuza futhi webaba Nyambose ukuthi wawungeke ukwazi ukuwa overcome. Awusingathekisela nje leyo minyaka othi khona washiya khona kaKhongolose waya ka IFP. Okay, njengoba ngisho ukuthi I think ukungena nje kwipolitiki ngasiqala, I think ngabo 1982 ngangena kwipolitiki. Then kwathi ngabo 1994 sekungenwe kwinkululeko, then umuntu wamuva ke waye emakhaya ke manje eseyo after 1994 kwafanele sakhe ama branch ka-ANC. Ama branch ka-ANC, uma uya nje eMtubatuba, I think i-branch esaqala ukuyilaunch, yaqala ukulaunchwa yimina eMtubatuba branch. Njengoba manje ama branch eMtubatuba awu23 ka-ANC. Then ibranch yokuqala sayilaunchela edrobheni, sasingesiye emakhaya ngoba ukuya emakhaya kwakusho kunye. Anothola isibhaxu. So wow, usithola nje impela isibhaxu. Salaunch ibranch, siyilaunchele edrobheni, eofisini, i-constituent office yayibizwa kanjalo leso sikhathi, okuyona sasingena u-ANC wayengena ngayo emakhaya ukuthi akube ne-constituent office. Sithi i-office lomphakathi, kodwa sibe sazi i-office ka-ANC. Noma sesiyilaunch ibranch, sayilaunchela khona e-ofisini. Sasaqala lapho-ke ukuphuma-ke sesiya-ke emakhaya. It was not easy ngoba ngisho eMtubatuba ukuyoyethula i-ANC, sahamba soyithula enkosini, ngoba inkosi kwakuthiwa ngeke ubambe umhlangano ka-ANC ungazethulile. Kuba uMkhwanazi. Kwinkosi Inkosi uMkhwanazi. uMkhwanazi. Esiyakhothama, I think ngicela ukuyibiza ngegama, uMinias. Oh, ngiyambona. So ngalezo khathi, I think ngama 90s, kwakufanele ukuthi ke sihambe soyethula ke nathi ke. Wathiwa inkatha yazethula, so nina ANC anizethulanga. Awukwazi ukubamba umhlangano endaweni yenkosi ungazethulanga enkosini. Kwafanele sihambeke siyozethula ke enkosini. Ngangiphelezela the late minister, I think uBheki Ntuli, uyena esasihambe naye. Usekhona ke umunye uSenzo Mchunu, uyena esasihambe naye siyothula uANC enkosini lapha kwakuyiwa eMgeza. So ke after that, sathi uma sesethulileke, inkosi Mkhwanazi yathi ke, hayi ke Nyambose ke, seningayibamba ke imihlangano. In fact, it was not easy, kodwa kwasiza ukube seyozethula enkosini, ngoba amakhosi ayehlonishwa. Sakwazi ukuthi u-ANC njengoba sesabalele nje manje, sebekhululekile. Manje ngifuna ukuya kulena ke yokuthi yiziphi lezi inkinga. Angifisi ukukhuluma kakhulu ngamanye amaqembu because now I'm a president of African Economic Freedom, kodwa ngifuna ukuya lapha ke ukuthi inkinga ezaba khona, I think ngo 2002, 2004, ukushiya kwami u-ANC, it was 2007 mangaphosisi or 2008. I remember ukuthi uNhlakanipho Zulu wayesekhuzini, wangibuza ukuthi ushiyeleni u-ANC. Ngawushiya u-ANC, ama policies ka-ANC mowabuka mahle, are very good. Even now mawabuka wonke amaqembu, uyabona ukuthi athatha izinto zika-ANC, but i-problem, abantu bathi bangakhethwa bayawa-abuse ama-powers, because i-leadership uthi uma isekhethiwe angafisi ukwenza ukuthi nenze lento kwi-constitution yeqembu, afise nenze into efunwa uye. Iswe ngangiba ne-problem ke lapho ukuthi ke ngangiyazi i-constitution ka-ANC, so musa kuzongitshela ukuthi angenze into ke e-wrong. In fact, ngaleso sikhathi ke kwakushayisana kwami ne-leadership ngoba bephoqoza i-constitution, sasiphambana nje ke lapho. Yilokho kwagcina ukuthi ngenze ngigcine ngiyishiye, because kwase kufika la khona ngibona ukuthi sengizoluza impilo yami, ngiluziswa ama-members. So yilokho okwenza ukuthi ayi, bese ngithi ayi, ngcono ngiyishiye ngoba sengifuna ukubulawa ama-comrade ami. To me, ku-ANC uma ulandela kahle i-robust debate, iyona nto yayirecommend, and kwakuze kube khona ne-document, "Through the Eye of the Needle". Kwakuthiwa umuntu simbuka ngokwembobo yenaliti. When we're using that, uba inkinga kule leadership ekhona njengamanje. So ngabona ukuze ngiluze impilo yami, ngcono ngiwushiye u-ANC. But-ke ngakhumbula i-history mina engayifunda, sasifunda-ke i-history, kuthiwa "God made everything but become evil in the hands of men", yo Napoleon Bonaparte, ukuthi uNkulunkulu uyenzile yonke into inhle, kodwa ifika onakele ezandleni zabantu. Ama-policies ka-ANC mahle, onwa yilaba bantu abawaphethe. That's a problem. Eyi, ngiyezwa kuthiwa ubaba uSenzo Mchunu indoda enenkani, futhi ekade yaqala ukuba nenkani. Kuthiwa ino-forward. Ngayizwa inconywa umuntu ongabancomi noma isikanjani abantu, inconywa uJulius Malema sikwenye i-news briefing, i-briefing. Wangitshela nje ngqo, wathi, "Uyazi, umuntu wafaka i-ANC KZN, nathi sasihamba naye, wasifundisa i-KZN ngo-ANC, Senzo Mchunu, the only politician I respect in KZN, Senzo Mchunu." Yini, unayiphi le character noma i-element uSenzo Mchunu eyenza ukuthi akuthi unenkani, uyahlonishwa? Ngoba phela uma uhlonishwa u-CIC, ayi, usuke uvunyiwe. No, I think ngicabanga ukuthi u-CIC u-correct, because nami ngingasho ukuthi ngalezi yakhathi kwakunzima. USenzo Mchunu, I know him very well because ngiqala nje uma uya eMpangeni, kwakuthiwa i kuthiwa i-North Coast region. Impang usuke eMpangeni uzoshayela eMkhanyakude, kwakuyi-region eyodwa. UMchunu-ke njengoba ngisenze Richards Bay, ehlala eNgwelezane, sasinaye ungena kuwo wonke lama position. Uwumuntu osazi isitori sakhe uma emile entweni, and umile, and uma ubuka la sekhona, mina ngithi uyakudeserve, ngoba I remember siseMpangeni lapho khona kwakuhanjwa khona ngenyawo, and it was not nice. I remember kunomunye ucomrade owayebulewe lapha yakwadlangezwa, kufanele simngcwabe, abefundisi bonke bengafuni ukumngcwaba. Then ngaya kuMacingwane ukuthi sine comrade la, so lilapha emakhazeni. So ngaleso sikhathi ungamboni nje manje siwuminister, kodwa sasihlala sihlala phansi kwezihlahla, sibambe imihlangano naye uMacingwane, esiguide, esitshela kuma strategies. He is very good ukustrategize into and akweluleke futhi kahle. Uyakwazi ukukutshela uma uthatha ama instructions akhe, ayi, awunalo iphutha. Yena kunkani unayo ke, bese kuba yilento yokuthi ke wonke umuntu unamaphutha, ukuthi ke bese futhi wenze into efunwa uye. That's a problem eba khona, but all in all, he is a very good leader. Sonke nje sikhona from Pangeni ushonele, uyena umuntu owayephusha lo mzalazo, because ngokwe ekhaya kubo kuseMkhanyakude eNhlwathi. Enhlwathi. So njengoba esebenza Empangeni, kodwa kuzoshaya eMkhanyakude, besisebenza naye kakhulu. Ngamanye amazwi, mina ngingasho ngithi ngiyi-product yakhe la engikhona, ngiyi-product kaSenzo Mchunu kanye and the late uBheki Ntuli. Umshiyaphi uMabuyakhulu? Phela i-crew eyodwa le, uhlohlo uyale eyangakithi. Umshiyaphi uMabuyakhulu yena, umbekaphi? Ya, ukuthi bengasongena kuzo zonke lezi ndawo. Cha, sesiyenzela nje ukuze sizodlula. UMabuyakhulu ngomunye, because I know him ngama 80s nangama 90s. UMabuyakhulu besihlala naye esikhawini and efaka i-union iNUMSA, e-organizer weNUMSA, ibona abantu abesinabo. And I remember even no Willis Mchunu lo sekhona sokwe-MK, yibona ababesi-workshop singama shop steward. And 1994, uma ukhuluma vele ngoMike Mabuyakhulu, uyena. I remember enye i-workshop abasibambisa yona kusukela ngo-7 ebusuku kwaze kwashaya u-4 ekuseni. UMike Mabuyakhulu ababesiqeqesha as ama-shop steward, ungomunye wabo. I think uMike Mabuyakhulu nomfowabo omunye, I think uVincent ongasekho, abaqhamuka ngala, ngibona abantu ababebambe umzabalazo. OWillis Mchunu organizer, sihlala naye esikhawini. I remember ukuthi ngaleso sikhathi kwakunzima, waye ehlala endlini kaMavundla esasebenza naye kwa-Alusaf. So uWillis lo njengamanje okhona, yibo abantu abafake kakhulu umzabalazo uma uya ngapha ngasenyakatho. Ah, no, ukuze sizodlula, sesizodlulela kwi-EFF. Asikhulumi ngama political parties, sikhuluma ngawe with your journey. But ke, yeah, ukuze sizodlulela kwi-EFF. Siyakuzwa ke. Yeah, sikhuluma ngawe but with your journey in these political parties, because sogcina sesifikile kwi-AEF, yona esoyiphi isikhathi esiningi. Njengoba bengithi ngiphi timeline yokushiya kwakho ku-ANC, bengifuna uku-check-a i-leadership eyayikhona ngaleso sikhathi. Ku-right, ayikho inkinga, ungawasho namagama abantu owaxabana nabo, asinayo inkinga thina la. Kuzobe kusho thina, kuzobe kusho wena. But ngaleso sikhathi kwakuyiwa kule conference yasePolokwane la kwa emerge khona uMsholozi. Ehhe, ngiyahlanganisa. Ngiya-connect. Kwakuyiwa kuleyo conference. And as far as I recall, bengakabi bikho ukudonsisana okungako la eKZN kwi leadership ka Khongolose. There wasn't that much of much factions kuya kusayiwa ePolokwane. Everybody was united ekutheni kuyobekwa uMsholozi kuleya nkomfa. Wena wawuhamba kanjani, ngoba phela ngaleso sikhathi uthi wena ingaleso sikhathi wawuthi uphikisana khona nama comrades? Okay, no, yeah. Sengiyakuzwa ke manje. No, I think ngalezo khathi, I think it was 2007. UMsholozi Eyobekwa. Eyobekwa. In fact, saqala sahlala kuma region. I think i-problem yaqala la kwi region, ama branch ayengifuna njengo chair we region. Owayeleader leso sikhathi kwaku Jeff Vilane, okwabo Mkhanya kude, waba yilunga leParliament. Ngaleso sikhathi wayeseParliament, mina ngangili councillor mangaphosisi. Then ama branches ayefuna mina ngibe usihlalo. Then kwi conference kwagcina kukhethwe uVilane. Kuleyo conference, I think ama comrades ayushiya phakathi i-conference ebusuku, kwaku 1 o'clock ebusuku, ayishiya phansi ngendlela okwakwenzeka ngayo because i-fairness ayibanga bikho. Then into eyabangwa kule conference, i-question yayithi, I think umuntu owayesherisha i-conference kwaku Cyril Xaba lo, I think umeya la. Yes, umeya. Kwakuyena. Then uthi ama delegates ayu 240, uma ise announcer uthi uSifiso, oh, uSifiso uvotela abantu abawu 240, uVilane bawu 246. I-question ithi, no, si ama credentials semukela u240, suqhamuka phi u6? Ya, kwaqala lapho ukuba nenkinga. Then after that, uma sesiphumile, sesizokumenyezelwa ku radio, kuthiwa i-camp kaThabo Mbeki ishayiwe, iwinile i-camp kaZuma. In fact, sasingazazi thina lezi zinto, siyihlalela le emakhaya. Mina ngangingazi ukuthi ngisekhempini kaMbeki. KaMbeki. Or baku-categorize. So sizwe sokhuluma ku radio, mase ngifonela ama comrades, "Sifiso, kanti sekhempini, usekhempini kaThabo Mbeki?" Ngithi mina ngikwazi lokho ukuthi ngisekhempini kaThabo Mbeki. Hey, bakushaya But ngepolitiki. Ipolitiki nje yashaywa kanjalo. Nakho ke ukuwina khona lapho, wakubona ukuthi kwakudlala amakhathi, ngoba mina ngisebenza nabantu phansi and angangaphusha i-campaign, yibona ababephusha nje i-campaign ukuthi bangifuna ngibe ngusihlalo. Then kwavela kwaphuma leyo nto ukuthi mina ngihamba noThabo Mbeki, angazi lutho mina, ngangazi uMsholozi. And mina, I must be honest, kwipolitiki, I think it was 1984, ngifunda iphepha Ilanga, ngifunda ngempilo kaMsholozi. Iswear ngaba nalo ugqozi ngenxa yokufunda ngempilo kaMsholozi. So ke uma sekuthiwa ke sengihamba noThabo Mbeki, sengivele ngishaye kanjalo ke, hayi, zavele zangena ke ezikaThabo Mbeki khona lapho ukuthi awu, kanti sinomuntu ngapho sisupportayo, besingazi, ngathi nami bengingazi. Kwathiwa vele ke usuhamba noThabo Mbeki. Kwagcina ke even ibranch yami yadisqualifywa ukuba ngibe i-delegates. Yonke ama requirement siwameeta, kwavele kwathiwa ifailile. Hayi, kwakucentwa ngalesa sikhathi, uyabona. Ngaleso Kwavele sikhathi kwathiwa ifailile. Kwakucentwa ngempela. Ngagcina ke i-branch yami ingayanga ePolokwane. Kwathi uma kubuywa lapho ke kwabe sokuqalwa sokuwineka uMsholozi, ukuthi ke kuthiwa thina esisupport uThabo Mbeki nje sasingasenayo ke indawo, sasigencwa ngayo yonke indlela. Eh, bakushaya ngepolitiki. Ngiyayazi le politiki abakushaya ngayo, ngoba bakushaya ngayo uhamba nabo, uyabo, uma ngabe sebebonile ukuthi unama-masses. Oh, ya, ngangena olimini. In fact, angithi kwathi lapho la eThekwini kwakuno ongasekho uMhlongo. UMhlongo, kwanensizwa imbizo kwaMhlongo. Kwaku uPhilip Mhlongo, bese kuba nomunye uMhlongo kwabe imeya kolokungani. Ibona babehamba noThabo Mbeki. Yibo ke laba babe sengifonela, sengigcina ke nami sengihamba nabo ke. Babe very vocal la eThekwini. uPhilip Mhlongo oshone se after ukwangena kwi-EFF, kade seParliament kwi-EFF uPhilip Mhlongo. Ngathi ngiyambona, ya. Uma umlandela nje ukhona, kodwa ushone seyilunga le-EFF. No, kuyezwakala. Sagxuma ke, sabuyela enkatheni engicabanga ukuthi mina nje personally it would have been a wrong move, because we do not treat, not ukuthi we, Inkatha is not treated as a progressive political party. They are always treated as neoliberals. So awukwazi ukugxuma from IFP uthi uzoya kwi, I mean, from ANC uthi uya kwi-DA, noma uthi uya kwi-IFP, noma uthi uya, ungagxuma, ungasuka kwi-ANC uye kwi-EFF, noma kwi-ANC uye kwi-MK, noma kwi-ANC uye ngeke ngize ngibale ne-Action SA. I'm just talking about ngokwe popularity nangokwe perception. They are just political parties aziwayo ukuthi these are liberals, these are neoliberals. What informed the movement yakho from ANC to Inkatha? Ayingakabibikho i-EFF, ne? No. Oh yes, yeah. No, in fact lapho kwa-ANC ngase ngishayiwe vele, ngase ngcwatshiwe kwa-ANC and abangihlebanga futhi le ndoda engikhuluma ngayo. Ya, ngoba ifika inikeza ama-instruction, yasithi that hayi, for now forget ke, ngizodila nawe. Ngatshelwa nje kanjalo. So ukuya kwami enkatheni kwase kuyikho ukuthi for now vele kwaku-ANC neNkatha. Angisenayo enye option. Angifuni ukuqamba amanga, i-DA hayi, kulukhuni, ngoba angithi ngakhulela emaplazini eVryheid. So nginaleso sithombelo. So enkatheni ngase ngibona ukuthi ngoba ngithanda ipolitiki, ngiphila kuyona, alikho elinye iqembu, i-IFP. That's why ngagcina ke ngijoyine i-IFP. Bakuphatha kanjani khona? No, i-IFP, inkosi yami, yangiphatha kahle, angifuni ukukhuluma iphutha. Angaze kube nankinga, kodwa ngangihluleka nje ukumuva kwabo nokwenzeka kwezinto. Kuyabambezela. Uyabuka. Ayi, manje angithi mina ngikhule kwa-ANC. Umuntu uma ekhuluma nje uvele uphakamisa isandla ukuthi hayi, out of order. Manje la kulukhuni ukusho lapha Kune protocol lapha. ukuthi out of order kube sengathi awuhloniphi. Hawu, ungasho kanjani kukhona amakhosi nezinduna? Hey, Inkinga yami ke kwaba yileyo. In fact, kwathi uma kuqhamuka ke i-EFF, hayi, ngase ngibona ukuthi no, kuze umuntu adile kahle no-ANC nepolitiki, kungcono ngingene kwi-EFF. Ngayijoyina iNkatha, kwaba nokuthula, ngayishiya futhi ngokuthula kuze kube manje, ngathi angingene kwi-EFF. Yeah, because we do analyze ama political parties. We understand ukuthi lapha kwi-IFP ayikho lento okuthiwa i-robust debates. Lapha kubanjwe protocol, awukwazi ukusukuma nje uthi, "Hey, point of order." Actually, in fact, I've actually even observed ukuthi in political landscape nje, ama political parties ane discipline iyona iNkatha, i-IFP, bese kuza i-EFF. Yabona, those are the two political parties ane discipline that Ne-EFF. Ngicela nje ngoba vele sesiya kuyona futhi siyokhuluma ngakho and sezothola from inside. i-inside source, but angithi umsebenzi wethu thina ukuwafunda ama-parties. So that is why I'm saying I studied the EFF. I spent 10 days nabo bezokwenza i-conference la, I mean, i-manifesto launch. So is i-IFP nayo, ngahlala nabo close to 10 days bezokwenza lokho, because we always want to analyze. But what I've observed quite truly and honestly is ukuthi Inkatha IFP i very disciplined, and nakwi-EFF, cause ngangiye khona with this thing esihlezi sibona kwa TV ukuthi kuyamenyezwa nanani nezinto ezizwa ngabantu nje ukuthi, "Hey, hey, uJulius is this, hey, EFF ayizwa." But what uma ngabe ususondela eduzane, usubona ama processes e-EFF ne-organization yakhona, uya understand ukuthi lapho ikhona i-discipline. Angibadayisi. Angibadayisi wemnyambo, kodwa ngisho nje izinto esayi observe, khona i-discipline, khona u-protocol, and nakhona as much as i-platform yokudebate i-robust, but it happens, it takes place well within a coordinated decorum. So usufikile wena khona, injani impilo yakhona? Kwa-EFF? Yes. No, EFF, uma ubuka yonke into yakhona i-right and ne-discipline ikhona, I must be honest. Ningakubuka lesi sithombe sasenzeka lapha eParliament, isimo sasiphoqa ukuthi akwenzeke ngale ndlela, ngoba nabo ababephethe yayingekho enye indlela ababengayenza. But when it comes to kwi-EFF nje, i-discipline ikhona. Angifuni ukuqamba amanga, i-discipline is very high kwa-EFF. I think njengoba ngisho ukuthi ngiyijoyine ngo-2016, nga-appointa as u-coordinator woMkhanyakude district, ngaphinde ngakhethwa ngaba usihlalo eMkhanyakude wayo. I think it was 2018. In the same year ngase ngiphinde ngikhethwa ngiba unobhala weprovince ngo-2018 kwa EFF. Ngibe unobhala ke ngaze ngaqeda i-term for 4 years, I think it was 2022. So i-discipline ikhona. Then kune element ke engenile kwa EFF, of which to me it was painful, because angifuni uqamba amanga, ngiyayithanda iEFF nangendlela eyenza ngayo izinto, ngiyayithanda, but kwaba nale ilesifo sama position nalesifo sokumanipulate umthetho, because kube nabantu abafuna ukuyi-owner, especially e-KZN, njengoba nje isidrophe kangaka nje, abantu abangakwazanga ukulandela i-constitution ye-EFF. Then kwazofela khona izinto, ngase ngithi, "Hawu, lento engixake kwa-ANC isekhona kwa-EFF." In fact, masokhuluma nge-conference esigcine ukuba kuyona, I remember that time uVusi owaye chairperson, mina ngiwunobhala. UVusi Khoza. UVusi Khoza, mina ngiyunobhala. Then kwathi masiphuma kwi-conference, because sasine group, then abanye babethi asiyishale nje enkantolo. UVusi Khoza, he is the one, I respect that man, although zikhona ezizinto, but I respect that man because he phoned me and say, still namanje bangibiza ngonobhala, wathi, "Nobhala, please, sicela ukuthi sitshele ama-fighters ukuthi asingayisi organization enkantolo, because i-conference, nobhala, ufakazi, sikhokhe i-venue, sayikhokhela 3.3 million." Konje ayikephi? I-venue yayisamwela la, Olive. Oh yes, Olive, yes. Yes. Same. Sakhokha more than 3 million imali esayikhokhela. Uthi uVusi Khoza, uma kuzoyiwa enkantolo, ngineshono nobhala ukuthi bazofika wina ama-fight enkantolo, ngoba i-fairness ayibangabikho, besibhulishwa kwi-conference, so bazowina. Manje sekhombisa ungayithandi i-organization, kuzofanele iqalwe phansi i-conference, kukhokhwe another 3 million. Sibala i-venue, not i-transport ilanda abantu. Uthi ngenxa yalokho, please ngilekelela, asitshele ama-fighters ukuthi akungayiwe enkantolo. Niyixazulule kanjani? Ayekwe nje laba abakhethiwe bazoqhubeka basebenze, because we are not here for position, sizosupporta laba abakhethiwe. Amazwi akhe lawo awashoyo, ethi asincenga ama-fighters ukuthi akungayiwe enkantolo. Kwakukhethwe bani? Wayengabuyanga yena uKhoza? Kwakhishwe mina naye uKhoza, waye-chairperson, mina ngunobhala. Oh, kwase kwayongena uMongezi. Kwangena uMongezi. Nomazwi. Nonkululeko. Oh, noNkululeko. Nonkululeko. Yes. So nangabe nisayi-challenge lokho? Asange challenge, sathi cha, soqhubeka nje sisebenze kube kuphela, sisupporte labo bantu abakhona. So nahlulwa ama-caucuses, Mnyambose, kuvuma ukuthi Yini i-caucuses? I-caucus kusho ukuthi nina nashawa kuma-caucus, ngoba phela mangabe kuwukuthi kwayiwa kwi-conference, nakhishwa, naluzwa, nahluleka i-dominance. Yes, nahluleka nahlulwa kuma-caucus. Okay, kusho ukuthi officially sayehlulwa kwi-conference, i-conference yahlala, sehlulwa kwi-conference. Sengisho khona ukuthi phela ama-caucuses ilawo osuke uwazi khona ukuthi ngiya nama-numbers. Oh, before i-conference. Before i-conference usucaucusile, wazi kahle ukuthi ngiya nama-numbers, ngoba nakho uthi nahlulwa kwi-conference, kusho nahluleka kuma-caucus. Hhayi ukuthi nahlulwa i-unfair, ukuthi kwaba khona unprocedural issues, njengoba usuthi nabholishwa, ngoba uma uhluleke kuma-numbers kwi-conference, then it matters not ukuthi i-conference outcome yakhona ithini. Or else uma ngabe ubunawo ama-numbers, kwase kwafika kwathiwa kube khona any unfair process or procedures khona, kusho ukuthi nanizoya enkantolo, nibuye niyiwine. Ya, ucorrect, njengoba ngisho nje ukuthi njengoba ngithi uVusi, ama-fighters ayefuna kuyiwe enkantolo because kunezinto ababeyiphethe ezobufakazi. So uthi kuVusi, "No, no, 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 asiyiyekeni lento," because kwakukhona izinto esiyibonayo ukuthi enkantolo sazofika esiwini, because i-proof yayikhona, babeyiphethe, abayifuna ukuya enkantolo. So in fact ngathi kwi-conference yaba unfair ngendlela okwenzeka ngayo, kodwa ke uVusi ke njengomuntu owaye-leader in that time, owayephuma wathi ucela kungayiwe enkantolo, asiyekeni kuqhubeke. Kulungile, Mnyambose, ngoba sesiyongena kwi-AEF ke nama current issues eSouth Africa, but kufanele ukuthi sibachazele abantu ngoba okuyiqiniso, ngoba sazi sina sikubone nje usuqhamuka ne-AEF futhi i-strong lapha yana-ke. Thina sazi ukuthi uVusi ngokwey'ndaba nango-social media, sazi ukuthi uVusi waxoshwa kwi-EFF, exoshelwa ukuthi akakwazanga ukukhipha imali yebhasi okwakufanele ukuthi liye kwi-centenary le eGoli. Is it not the same case nawe, Nyambose? No, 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 ubuza kumuntu oright. Angithi le i-conference safe sashaya noVusi kwi-conference, then uVusi yamthatha i-national, yamse eParliament national. Thina kwathiwa siresign la eKZN. Sa resign thina as ama members eParliament. I think it was me, uTK, uMbhele, kwathiwa siresign. UVusi noVusi wa resign eKZN, bamthatha ke yena bamse eParliament national, sasala ke thina. Then ke mina ngingenanga kwi-case yamabhasi ngoba already ngaresign Wawungasenayo as ilunga i-constituency. leParliament. So uVusi wangena kule case ngoba wayesese-Parliament national. Yena kuxoshwe ngoba esefeyilile ukukhokhela ibhasi nalo. It's a long story, but I don't want ukuthi ngingene khona. It's a long story kule nto yamabhasi. Uthi Because I know ngiphile it's part one. It's a wrong noma it's a Long, long, oh, a long, long long story. story. Kodwa yena akalikhokhelanga ibhasi? Angifuni ukusho njalo ngoba kunezinye izinto angimazi ukuthi kwagcina kwenzakaleni, kodwa ngifuna ukungena kule nto yamabhasi kuyona i-EFF. I-fairness nakhona ayikho because siphila nabantu, siphila nabantu. Akusho ongoNyambose wena ukuthi khiphe ibhasi? Mina kusho ukuthi angikhiphe ibhasi ngase ngeselona ilunga leParliament. Usuyi Kwathathwa general member. isinqumo, kwathathwa isinqumo sokuthi abantu abaseParliament namakhansela awaqasha amabhasi. Same time kwathiwa Sifiso resign. Angithi uyayizwa ke yami? Eh. Kwathathwa isinqumo sokuthi abantu aba amalunga eParliament awaqashe amabhasi. Useyilona ilunga. Ilunga leParliament. Kwase kuthiwa wena Sifiso ke resign, njengoba sengishithi kwaba yimina noMbhele eKZN, no TK. TK. UTK le ntombazane No, yakachiliza? No, no, uTK, uThokozani Langa, uyi-IFP njengamanje, uyilunga leParliament le-IFP njengamanje national. Sasinayo. Yithi sobathathe sekwathiwa siresign. Kodwa ke thina, ngoba phela uyazi ukuthi siyi general public noma silandela nje, sesithole sithole izinto engezona iqiniso. Sina sazi ukuthi naxoshwa amabhasi kwi-EFF. Kodwa ke futhi kwaqhama kakhulu kwaBhuti uVusi yena ngoba Impela sengazuthi wagoloza ukukhokhela ibhasi. Ibhasi. But sisitshele inyambozi for the first time asizwe, ngoba kwayena ubhuti Vusi asimtholi ukuthi asichazele ngempela ukuthi wayengaze asuke eParliament, exoshwe eParliament, exoshiswa nje u25,000 rand webhasi eliye eGoli. Hayi, ngoba yena-ke i-case yakhe ngesazi, kodwa khona is clear ukuthi uVusi waxoshelwa ibhasi. Hayi no, number 1. It's clear. So ubhuti Vusi waxoshelwa ibhasi kwi-EFF. Yes. Hayi no, besifuna ukuthi kufike lapho, Nyambose. So kusho ukuthi waresigna ke, Nyambose, ngo-2023. 2023 January. Yeah, kuzoba nama elections the following year. Ubona nini ukuthi fanele manje mhlawumbe uqale i-political party? Okay, ake ngithi ke angingayishile because lesikhathi ngiresigna mina nonkosikazi, she was a member of the EFF, she was a deputy mayor at Mtubatuba. Sa resigna ngelanga elilodwa naye. Mina ngiresign eParliament, yena wayeresigna ukuba udeputy mayor eMtubatuba. On whose instruction ke yena? Instruction angithi ngale date engisho ngayo ukuthi kwathatha isinqumo sokuthi angiresigne eParliament, kwathatha isinqumo sokuthi ke o deputy mayor bonke abaresign, naye waresigna ngaleso sikhathi. Sithathwa i-national lesi sinqumo? Sathathwa, yes, unational. I think kwakumhla 27 January, I was there eGauteng. Hayi, awuqhubeke nje, awuqhubeke. So ke ngaresigna lapho ke. Then mase ngiresignile ke, ngangi prepared ukuthi I will sit as a member ye-EFF. So I think region yami yathatha isinqumo sokuthi no, njengoba ngingaseyinobhalo weprovince, angibuye ngizosebenza eMkhanyakude, ngoba angiseyena nobhala, sengishilo kwi-province, angibuye ngizosebenza eMkhanyakude. Then nobhala we-region wathi ngeke kuyobonakala lokho efile ukuthi ngibuyiswe kwi-region. Then I decided ukuthi ngiyihlalele ekhaya ke, but ngiqhubeke as i-member. Then ngangithi-ke ngizoqhubeka ekhaya, ngibone nami ngithenga inkomo, ngelisa inkomo. Vele amabhunu angifundisile ukuthi zeluswa kanjani inkomo. Ngangithi ngizokwenza lokho. I think kwathi ngoFebruary sengithathe leso sinqumo ukuthi because sinama-group, ngasho ukuthi no, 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 njengamanje angiseyena nobhalo weprovince, angiselona ilunga lephalamende, but I'm still a member, the member of the EFF, so sengizoyihlalela ekhaya ke. Then kwafika ama-comrades. I think lo uqiniso, he is the one wayelead ama-comrades. Bafika emzini wami, babe more than 30. Uma bengena, "Hawu, kwenze njani na?" But no, we heard that bengibiza ngonobhala, "We heard that PS, now you are leaving politics, you want to join the business side, so we can't afford ukuthi kwenzeke lokho, so siyakudinga kwipolitiki." Iqale lapho ukusungulwa kweqembu, ukuthi kwaba i-youth yaseMtuba yayi more than 30, yafika nje emzini wami. Unkosikazi wayengekho nokubabikho ekhaya, ngangihlalele nje phansi kwesihlahla. Bathi cha, akusungula iqembu. Yaxoxwa ke leyo nto loyo. Yes, i-African Economic Freedom ivele lapho ke. So uqiniso labo mtshali bona ama co-founders e-EFF, AEF? Yes, ibona babe leader ke. Uyena uqinisa impela wayileader leyo march leyo ukuthi kuthiwe angisungule iqembu, and babe divided because abanye bebethi angijoyinele iqembu. Ngathi I am sick and tired ngawo wonke amaqembu manje, so ngizohamba ngiyovotela i-EFF, ngibuye ngiyihlalele la ekhaya. Bathi nje bona cha. Cha, bathi ke akube khona elisha. Akusungule iqembu ke. Saxoxa ke, I think ngalelo langa saxoxa cishe usuku lonke, sakwazi kwalanda inyama, sadla, sayixoxa. Bathi akusungule iqembu. Into engakaze ngiplan, angikaze ngikuplane ukusungula iqembu, ngenxa yokuthi ngase ngiphoxekile kakhulu because ngaphoxa u-ANC lesikhathi ngishiya u-ANC. Ngagula inyanga yonke, every Friday ngangiya kwadokotela. Unkosikazi, I remember ukuthi wafika waguqa, waguqa ngamadolo, wathi, "Baba, ngicela ukusho ukuthi awuguli, kodwa yamukela ukuthi awuseyena u-ANC, usuyinkatha. Wamukele lokho, uzosinda." Ngasinda ngelelo langa. Ngaze ngathi, awu, i-medical aid ubuyasebenza kumkami, ngabe nginikeze yena le lokhu iclainywa odokotela, ngoba uyena owangelapha. So uma ngiya ku-EFF, ngase ngithi-ke sengifike ekugcineni ku-EFF. Then izinto ezenzeka kwa-ANC, esithi corruption ka-ANC, i-worse kwa-EFF. Lento engifike ngayidiscover, because ngangunobhala yonke into, ngazi ukuthi lento kufanele yenzeke kanje, kodwa uthola ukuthi ayisenzeki njengoba wena wazi ne-constitution ye-EFF akusahambelani. So isunguleke kanjalo-ke i-African Economic Freedom. Awugulanga sewusuka ka-EFF manje? Hayi, angigulanga, ngoba ngase kujwayele ukuhlukumezeka. Hayi no, kulungile. Bese ithi ke le igenge lena encane mangabe izoku-approach, ithi yakhela phekwani, yini efisa ukuyi-achieve ngokuthi kusungulwe elinye iqembu? Angithi njengoba sengichazileke ukuthi in fact even lapha kwi conference, njengoba ngisho, kwaba unfair, bakubona ukuthi kube unfair, but nami ke into enokukhuluma ngiyithandi. That's why nami uVusi Khoza lento eyisho asingayi enkantolo, ngangivumelana nawo because ukukhuluma angikuthandi. That's why ngase ngcono ngiyihlalele. Bathi ke umzabalazo kusho ukuthi asika achieve igoal, ngoba into efunwa ama political parties ukulekelela abantu, in fact eSouth Africa. So uma usuthi wena ke Nyambosi uyayeka, thina ke siyakholelwa kuwe ukuthi usilide, ngcono sisungule iqembu. Abanye babethi asijoyine amanye amaqembu, kodwa wathola ukuthi i-majority yagcina yathi no, ngeke kusisize because i-vision esinayo nokubona uNyambose, sifisa ukulidwa uNyambose ngoba simbonile elimele iqiniso, simbonile esebenzela abantu. Isunguleke kanjalo-ke i-African Economic Freedom. Nyambose, mhlambe nje existeni kwethu sikhula si-understand noma sibuka, siyazi ukuthi ke kwa create i-COPE. It was through i-anger kaTerror, kamnumzana uTerror Lekota. Kwasunguleka i-EFF through i-anger kaJulius. Kusunguleke i-MKP nakhona through i-anger of these so-called RET forces ebezikhona lapha. Kwake kwasunguleka oSADESMO through i-anger kayoba oZiba Jiyane. Even kwahlephuhlephuka nje ngenxa ye-anger of some people abakwazi ukuthi basuke benama followers bona bangabe ukuthi sebecasukile kuleyo ndawo asuke bekuyona. Ungangivumela yini uma ngabe ngithi mhlambe ke ne-AEF isungulwe ke ngokucasuka kwaleli qeqebana loqiniso, ngoba bebona izinto ingahambanga kahle kwi-EFF noma kwi-conference, badinwa, base bethi hayi, asisungule i-AEF ezoholwa ubaba uSifiso uMthethwa? Yeah, on my case, correct kulomlando uveza because ukhuluma ngento engiyaziyo. I know wonke lamaqembu la nokuphuma kwawo. That's why I'm saying nami I am the one obengakusupport indaba yokusungulwa kwamaqembu. Ngokuthi ey, asemaningi kakhulu. Kodwa uma usuthi uyabuka ekugcineni amaqembu avele ayisunga ayisungulele nje, ayiqalekele. And uthinte uSenzo Mchunu. I learned something from him. I remember ngelinye ilanga ethi asingayibukeli phansi iEFF. Kodwa nathi asizinuka amakhwapha. Ukujwayeleke uSenzo Mchunu kusho lokho. Kuthi no, if kwenzeka something kufanele nathi siyinuka amakhwapha. So kule politiki ekhona njengamanje, in fact uma umuntu eshiya iqembu lakho kufanele uyinuka amakhwapha nawe ukuthi kukhona izinto ongazenzanga kahle. But leye anger ke ngeke ngidispute, but mina as uSifiso Mthethwa ngangirelaxile and kumnandi, ngingenayo inkinga. Kodwa uma bethi angiyilide, mina ngathi ke ngavuma ngoba i-anger ngangingenayo. Angiyena umuntu ojwayele ukuya esontweni, kodwa ngeke ngithi abantu abaye esontweni uma sekushaya isilinganiso ngacisha ngibedlule ngendlela engibuka ngayo izinto, kube ngi-act sengathi ngiyabedlula besonto. So ingakho ngakubuka ukuthi no, labantu baqinisile. Then saliqala ke iqembu, so umuntu olidayo yimina, everything is involved, mina yimi engisuke ngikhona kuyo yonke into, noma sokhona labashayisa khona ngiyakwazi ukubaqondisa. Into eyenzekile ke njengamanje iqembu uma usuthi uyabuka lisabelele cishe kuwo wonke ama province. So isithi ke kumanje kulento laba bantu abawu30, to me kusho ukuthi uNkulunkulu wayebathumile ngoba babe semtuba, kodwa iqembu njengamanje lisabalele yonke indawo. Ngizoyigada futhi lento eyishoyo yokuthukuthela because ngiyibonile iCope. iCope iqala nje isungulwa yacishe bathola more than 30 wama-seat, bamove, but okulandelayo iphi namhlanje? Kanjalo no NFP, kanjalo nayi EFF. EFF I think yona vele aqala ngo25 wama-seat eParliament, but iyaqhubeka. Ama mistake ogcina enziwa ngabathize within that party, and I think ke angidispute leyo ukuthi mhlambe kwakunokuthukuthela, kodwa njoba ngikhona I try by all means ukuthi Ah, izinto asingayenzi ngeyinhliziyo, kodwa kufuna sicabange, sibone ukuthi senza kanjani. That's why i-AEF, ngendlela engibona ngayo, ngibona ikhula, ngoba kuloya 30 wabantu ababeqala, ngibona ikhula kakhulu kunalokho. Cha ke, sesingena kuyona ke ngqo nama current issues ke manje, ngoba the current issues that we are going to discuss azobe sedayisa iqembu la kwi session, mhlambe esendlalela abantu ukuthi nemi kanjani ngokwama policies, because every issue esizokhuluma ngayo mhlambe kulesi sikhathi esisele, abantu bazobe bebuka ukuthi, okay, this is your position as a political party. Asiqale nje siye kule yama foreigners. Ni-treat kanjani as i-AEF? Uma ngithi ama foreigners, ngiwafaka in a collective, illegal na illegal. I think la ndaba ezitha illegal foreigners against as African Economic Freedom. Sithi abantu ama borders awagadwe. Kungena abantu ngoba benemvume yokungena. Asisupport ukuthi kube nabantu abangena la ngendlela engekho emthethweni. As a African Economic Freedom sithi ama borders awagadwe, kungena abantu abafanele. And two, laba abantu abaqhamuka phandle, uma ngabe sebenayo ipermit yokungena la ngokusemthethweni, akulandelwe imithetho. I remember ukuthi umthetho nje la eSouth Africa, I think ikhona into ebekiwe ukuthi umuntu ofuna ukuzonza ibhizinisi eSouth Africa kufanele abe nemali engaka. So sithi akwenzeke ngaleyo ndlela, kungenziwa ngendlela engekho emthethweni. Mind you, because ngoba sithi siyi African Economic Freedom, so in fact iAfrica yonke thina siyakholela ukuthi kufanele nje ibe necurrency eyodwa. That's why sithi African, sithi ayibe necurrency eyodwa ukuze yonke into ihambe ngendlela okuyiyona yona. So simeleneke nalokuthi abantu abangene ngendlela engekho emthethweni, kodwa bangene ngendlela esemthethweni. Futhi siyakusho ukuthi imisebenzi akuqalwe phela kubonakala abantu bala ekhaya, yibona okufanele banikezwe umsebenzi. Ake ngikunike isibonelo, mina ngisuke eMtubatuba. Uma kuvela imisebenzi eMtubatuba, sithi imisebenzi ayinikezwe eMtubatuba, ayinikezwe abantu baseMtubatuba abaqualifyayo. Then uma kuthola ukuthi akekho umuntu oqualifyayo, then i-district yonke-ke akucheck ukuthi ukhona kwi-district. Uma bengekho kwi-district, akubukwe i-province yonke yaKwaZulu Natal. Uma bengekho-ke kwi-province yaKwaZulu Natal, akubukwe ke amanye ama-province wonke. Uma bengekho-ke e-South Africa, then asibuke i-Afrika yonke. Yilokho esikushoyo, ngamanye amazwi sithi ayizidle ekhaya. It's a very good position to adopt mangabe kuwukuthi uyibeka kanjalo, weNyambose, kodwa ke kwi-investors point of view bo ayibuki kanjalo, ngoba uma ngizosuka nje mina ngiyisukele eNigeria, ngiyi-oil company mhlambe noma ngiyi-investor, ngithi ngifuna ukuyo-investa lapha eMtuba, fanele ukuthi ngifike bese ngibheka ukuthi umuntu engimbekayo la ne skill set engisibekayo bazo comply to ama policies wami, ngoba phela as a foreign investor nami nginokwami engibekile nje ukuthi yile indlela engifuna ukuthi i-company yami isebenze ngayo, nanokuthi ile indlela engifuna ukuthi inginikeze mileage ngayo. So mangabe ngizofika ngiyi-investor bese usuthi wena Nyambose eMtubatuba, cha, nangu ngizolinganisa nje, nangu uNjabulo, uyena oyimanager, ngoba nakho mhlawumbe useke wa manager lapha e-taxi rank, kuba inkinganyana, weNyambose, ngoba awusanginikezi mina i-opportunity yokuthi ngi-investe freely, usuyangiconfine nge-investment yami. No, kunama key position kwibusiness. Kancane ngibuye ngingene kule nto yamabhizinisi. So kunama key position ongeke ngempela ucompromise ngawo. So njengoba uchaza nje lo suke efika unabantu, usuke nevision, uyazazi inkabi okufanele ayibophele. So kuleyo nto ke ngeke ukuthi out of 50 people, so usungaze ufike nalabantu aba more than 20, but bakhona abantu abanama skills athile, uzokwazi ukuza nabo labo bantu, then owaziyo ukuthi ama key position la azobanjwa yibona. I know. Then kusho ukuthi ke ngivumelana nawe kulokho, akuyona inkinga. That's why ngithe abantu abaqualifyayo, because ukuthi mina ngangaba yimanager kwamasipala, Akusho ukuthi efemini sengaphinde kube manager, because imisebenzi ayifani. Phela nina njengoba ningama politicians nisebenza, nisebenzisa lokho kakhulu. Abantu niyabadeploya nje, nithi hayi, ngoba nakhiya wake walida, wake waba induna, sezokwazi mhlawumbe ukuyo ninjalo nje kwipolitiki. Nyambose, ngeke size sikubalekele lokho, angithi Nyambose usengakwazi ukuba yikhansela ngoba wake waba induna? No, ake ngithi ngiyayithanda lo ngena kuyona. When you go kwi-manifesto yethu, ikubeka kucaca ukuthi one, uma kuqashwa noma ikuphi, thina siyo recommend ukuthi umuntu akaqashwe ngoba equalifya, akangaqashwa ngoba ubeseqenjini lethu. So imanifesto yethu ikubeka kucace lokho ukuthi because i-poor service esiyibonayo yenziwa yizo lezi zinto, i-cadre deployment. So asihambisani ke naleyo, sithi asibuke ama skills abantu. So njengoba mina ngiyi-DA nje, uma ngiqualify ukuthi ngiyokusebenzela enkampanini yakhe lapha oLundi mhlampe, ngi-qualified, awuzungibona nje ukuthi ngiyi-DA. You are not seeing through political lines, you are looking at qualifications. Uma ngabe nje uqualifya, sobuka i-CV yakho, sibone ukuthi ngama skills onawo uzosiza, i-DA yakho ishiye eminyango. Ngiyabonga Nyambose. Asibuyeleni lapha ke kancane bese siyaphambili futhi. Kade ukwi-EFF, i-EFF was calling for open borders throughout of the African continent. When we are calling and they were also calling for a single currency in one form. But wena manje kwi-AEF uyayifuna the single currency, but uthi ama borders still awabe nama limitations through i-access, ngoba phela i-EFF bethi nje hayi, ayivulwe imingcele, obhuti bethu nosisi bethu lapha zidume. No, ukuthi mhlawumbe uma uyithola nje mhlawumbe noma eralini ibiyihluphe lento, uma uyithola nje mhlawumbe eralini, ngoba kunalezi zinto zama political statement. I-understanding yami ithi i-EFF akuvulwa amabhoda, uhulumeni akashaya umthetho avulwe amabhoda, kwenziwe i-currency eyodwa. Leyo nto ke ngeke yenzeke overnight. Ngamanye amazwi ithi akuhlale i-GNU yakhe lento, ixoxisane nawo wonke lamazwe, i-currency ibe yodwa, asuswe lamabhoda, kusenza i-currency eyodwa. Kusho i-EFF. Wena utheni ngapha? Yilokho ekushoyo, but for now, because sihlushwa abantu abangenela ngokungekho emthethweni, so labo bantu labo sithi thina for now, ngoba uhulumeni useyilento eyiyona, akakabe yona efunwa i-African Economic Freedom. Nathi sithi uhulumeni akashaye umthetho, i-currency ibe yodwa, then kuxoxoke manje, kuvunyelwane nawo wonke lamazwe, aqedwa amabhoda. Hayi ukuthi sithi akuvulwe nje amabhoda kunje, i-currency ingekho yodwa, ngoba labo bantu labo basebenzisa izinto zala e-South Africa, badla i-tax, bayagula, yonke into yala e-South Africa. Sithi kufanele kushintshe lokho. I think ne-EFF ke ilapho, kodwa bese vele ithathwa ngesinxeleke into ngenxa lezinto zokukhampena nokunyundelana. Nithini ngomhlaba? Nina ke niyi AEF. Niliphethe kanjani udaba lomhlaba oselwa selwaba i-national anthem suddenly, wonke umuntu sisifuna umhlaba? Nina nithini ngomhlaba? Hayi, simile ekuthenini umhlaba ubuyele uze kubanikazi bawo. Cha Nyambose, kuyavela ukuthi niyavumelana ne-EFF kule ye single currency, open borders, ukuthi nje nina nifuna ukuyidelaya mangabe ubeka. Kodwa ke asiye la kweyomhlaba. Niyiphethe kanjani udaba lomhlaba? Lo udaba lomhlaba, sithi umhlaba ubuyele kubanikazi bantu, abanikazi bawo umhlaba. Kodwa umehluko ula ukuthi abantu abanganxephezelwa. I-worry yethu yilena ethi kunomuntu oneplazi njengamanje, noma kunebhunu elineplazi, lokhu lazalelwa la, ngisho umkhulu walo waye la. So uma sesivele simphuca lowo muntu, sibona sengazuthi akufanele kube kanjalo. One, umhlaba uma sithi siyalithatha leli plaza, alicheckwe, uevaluate, bese siyabuka ukuthi ivalue yalowo mhlaba lowo uthini, bese siyamnxephezela lowo ukuze kungabe sengathi siyamdestroya naye. So eyethu iview ihluke kancane kwi-EFF, sihambisana naye, kodwa sehluka la ukuthi abanxephezela. Abakhokhelwa. But not ukuthi abakhokhelwa, abanxephezele, ngoba akeze ukunquma imali, uzo-evaluate and kuzofuna ugovernment abuke ukuthi uma evaluate mhlawumbe sithi akanganikezwa less than 60%. But i-argument iziqalelana nje, weNyambose, sesihlephula nje. Angithi i-argument yokuthi kubuyiswe umhlaba Ubuyiswa ngoba vele wawuntshontshiwe. Ukuba wawuthengiwe, ngabe ayikho le topic yokuthi umhlaba uyabuyiswa, ngabe kuthiwa hayi, indoda ayisebenzi yowuthenga back umhlaba. Kodwa manje i-topic begins because umhlaba wawuntshontshiwe. Sinxephezelelani-ke isela, baye beze bethi ungafika untshontshe imoto yami, Nyambose, bese usuyintshontshile, sengiyitholile, bese ngithi ngizoyithenga kuwena noma ngizokunxephezela ukuthi untshontshe imoto yami. No, ucorrect kulokho okushoyo. Nami nje mawuthi untshontshelene yami ngempela angisho, kodwa la kunomehluko because umhlaba wantshontshwa wokhokho babo. So now yena ukhule azi ukuthi lo mhlaba okababa wakhe. Amabhunu nje la khona njengamanje azi ukuthi umhlaba wobaba. So akufaneleke mhlawumbe singathi angathi sisebenzisa unya, ngoba lo muntu usuyamdestroy. Uma uthi nje uyawuthatha akahambe, uzohamba engenalutho lo muntu, uzophila kanjani? Yilokho mhlawumbe sikusho. Bahamba benani okhokho? Baphila kanjani? No, we do understand, njengoba nami ngiyi-victim, njengoba ngisho nje ukuthi eFriday sibuyisele ngoba umhlaba usukleniwe, then sine trust njengamanje, but we do understand. Nyambose, kule camera yakho awutshela abantu bakho, Nyambose, ukuthi yini esingayibuka esingayithola kunina as iqembu le-AEF going ahead, more especially njengoba siya kuma LGEs, local government elections? Kodwa before ngikunikeze lelo thuba, umbuzo oyi-one nje with a yes or no: awucabangi ukuthi nasheshe nayivula i-AEF ingakabi bikho i-MK? No. Yes or no? Hayi, alikho iphutha lapho. Alibanga bikho iphutha. Alibanga bikho. Hayi, nokulungile ke, Nyambose, awugxuma uhlale lapha, utshela abantu bakho ukuthi besingalindela ini, mhlawumbe nama ama programs nje in 2 minutes, bese siyagoqa. No, ngifuna ukubuyela kulo mbuzo wakho. I-African Economic Freedom, yes, kuvulwe i-MK, but asifani ne-MK and sehlukile nje kunazo zonke lezi. So asizinyezi, asiyingabazi, we are clean. And ngangangisho kwanabo aba-MK bake beza kumina ukuthi bacela ngibajoyine, but la kufuna silimele iqiniso la. When uma ubuka lento, uma ubuka before ama-election, then uma sekuthiwa la ku-MK wonke lamaqembu awaye ku-MK, but i-question ithi before that, uma sekuthiwa akuhlangana abantu abamnyama, i-EFF yayikhona eParliament inama-seat awu-44. If i-MK yayi-honest, why bengashongo bona ukuthi abangene ku-EFF, wonke lamanye amaqembu awangene kwi-EFF? Why bese sokuthiwa thina siye ku-MK? So I disagree with that one, because abantu nje bayifunela into zabo, not ngoba besebenzela abantu abamnyama. From now ke, as a African Economic Freedom, njengamanje kulonyaka besine plenum la besihlezi khona umhla ka-1 March, sathatha isinqumo one ukuthi kulonyaka sakha ama branch iSouth Africa yonke. Sibhizi sakha ama branch, silungiselela ukhetho ngonyaka ozayo. Sizowangenela iSouth Africa yonke, ayikho iward esizoyishiya eSouth Africa. So imanifesto yethu ayizukushintsha kakhulu for this year. Yayisho even nangonyaka odlule ukuthi one, as a African Economic Freedom, fanele ahlonishwe amakhosi. Esikubukayo, amakhosi awahlonishwe eSouth Africa. Mawuthatha inkosi, uthatha imeya, uthola ukuthi unenkosi la, kunemeya. Uma kuzimeya emhlanganweni kusuke kuhamba imoto kanje igadiwe. Uma kufika inkosi iphethe isagile iza la. Kwimanifesto sasikufakile ukuthi abatreatwe ngendlela eyodwa because uCogta wehle uye induneni. Sithi induna nazo azitreatwe ngendlela eyodwa njengoba kutreatwa amakhansela. Induna ine ward committee, ne okay, ikhansela line ward committee, induna nalo inekhansela yayo isuke ikhethile. Ama ward committee ane stipend asitholayo, nomkhandlu wenduna akube nama stipend. Two, umthetho uphinde ushaye ukuthi ke ayivinjwe induna ukuthi ingathi nje ngabona umngani wayo bese imnika ukuthi hayi, wena usuyinduna kuleya ndawo. UCogta shaya umthetho ukuthi lezi nduna ezikhona ayihlale zikhona, zingalokhu inwetshwa ngoba ufuna nje ukunikeza umuntu othile. And siyayisho futhi kwimanifesto yethu ukuthi abantu eSouth Africa abatreatwe ngendlela efanayo, omnyama, omhlophe, owesifazane. Sithi ke nokuqasha akubhekelelwe, kungaqashwa ngenxa yobuqembu. That's why sigqugquzela kuthini ukuthi abantu abahambe bayofunda, ngoba ngeke ukuthi ngoba uma sesiphethe sesihulumeni ngo I think 2029, ngoba ngizobe ngumengameli. So sithi abantu abafunde. Akukathi ngoba useqembini likaSifiso, ngoba ushaya kakhulu itoyitoyi, kusho ukuthi sokudeploy. Never, because umsebenzi awenzeki komasipala nje yingenxa ukuthi abantu bayadeploy, abaqashwa ngokwama qualifications abo. And nalento ka local government, because there's a lot of corruption eyenzeka ku government. Thina as a African Economic Freedom, one, komasipala sothi abantu abaqashwe ngoba bekudeserve. Two, nalento yamathenda, because lento yamathenda uma usubuka ine corruption phakathi. Ake ngikubuze nje umbuzo owodwa ukuthi la eKing Edward esibhedlela, why ama security kube nethenda yama security? Ngoba umsebenzi ongapheli lo, kuyoze kubuye uJesu isibhedlela sikhona. Abaqashwe laba bantu permanently, basebenze. Umsebenzi wamathenda yile misebenzi eqhamuka for isikhathi, mhlawumbe ngathi umgwaqo, ozokwakha umgwaqo uye laphana, akube yithenda ke leyo ke. But zonke lezi zinto ke sibu kuningi ukubuka. Even kwayena uhulumeni njengamanje nje ukhuphulile le mali ye-VAT, but i-question ithi why i-cabinet ibe nkulu kangaka, kube khona o-minister nama-deputy baze ba-edwa? Manje kukhona o-deputy minister abawu-two noma uzwe seyibuka zonke lezi zinto, asikho isidingo sazo. Uma ikhona uminister oyedwa is fine, ozosebenza kulowo mnyango. Uma egula akuthathwa ilunga lephalamende-ke li-add, ngoba usuke khona uchairperson waleyo portfolio. Akukho simanga lento yokuthi kube no-minister, ama-deputy, inqwaba, yingoba abantu bafuna nje ukunikwa imali. Nyambose, sesiqedile. Ngo yes or no, umbuzo engizoyibuza ewu2. Okay. Udinga omunye nje single line answer, omunye uzodinga igama lomuntu. Asiqale kulona ozodinga i-answer uline nje oyi1. Iqembu lakho lifeyile kanjani ukuparticipate kuma National General Elections in 2024? Okay, into eyenzeka ke lapha yana, I think i-closing date yayimhla ka-8 March. Then sayikhokha, angithi wangakwazi even nokufaka i-list eParliament mawungakhokhile. Sakhokha kwaku-9 ekuseni. Kwathi ngo-10 u-administrator wethu wasishekela, wafaka i-list. Kwathi ngo-half past 7 ebusuku ngathola i-email iqhamuka ebank ukuthi imali bayihlehlisile. Ngavuka ekuseni ngaye ebank. Mangifika ebhenki bathi abangitholanga to confirm ukuthi le mali engaka from i-AEF iya kwa IEC, abangitholanga kuyiconfirm, bayi reverse. Then uma sengiya kwa IEC bathi no, imali reversiwe, so sokuvaliwe. Kwaba yilokho, ngaze ngathatha ummeli, saya enkantolo, sehluleka. Kwenzeka kanjalo. Okugcina ke, ubani ofunda iAEF? Igama ke lo, yilombuzo odinga igama. Okay. I-AEF njengamanje ifundwa ama members ayo. Uqedile ke. Akukho okunye. Uqedile ke weNyambose. Kule camera leya, ngicela ungitshelele abalandeli bakho bonke ukuthi la ubuhleli nami kwi Politics Plus with uNkosi Zulu, abasilandele, besubscribe, befollowishe, bephinde beyisharishe ukuze le nkulumo izofika kuwo wonke umuntu kuleya camera nje. Angikusho lokhu ukuthi la ngihlezi noNkosi Zulu okuyena osividorazayo la. Ngicela ke nonke malungu eAfrican Economic Freedom, njoba nazi vele ukuthi ngila namhlanje, nikwazi ukuyilandela ke, ni like, ni followishe njoba nihlale nenza lokho, siyokuthokozela kakhulu. Thank you. Ake Nyambose, siyabonga, sesifike ekugcineni kohlelo. Siyabonga ukuthi uzivakashele la kwi-Politics Plus with uNkosi Zulu. Siyethemba uzophinda futhi ubuye. Hayi, ngizobuya, kumnandi la ekhaya. Hayi, siyabonga kakhulu.